Zithini wajula nje. Hey mfethu kunenkinga la. Ya. Yazi kahle kahle ngifuna ukwazi kahle kahle nale ngane simiphi. Hawu. Uqonda ukuthini ke mawuthi ufuna ukwazi ukuthi nemiphi? Ngifuna ukwazi ukuthi wethembekile yini yena kimi noma cha. Ngoba uma ethembekile sengizokwazi ngizoyeka ukweshela ngoba kuzobe sengimtholile umuntu engimfunayo. Hayi ngiyakuzwa ke nkabi uma usho kanjalo. Kodwa mina engingakusho, lo muntu ubukeka ethembekile kuwena. Kodwa ke makuwukuthi akathembakele noma ucabanga ukuthi akathembakele wena, zikhona ezinye iy'ndlela esingayisebenzisa ukuze uthole ukuthi uthembakele yini. Njengaziphi nje bafo? Hawu, sawubona mabonga. Yebo, umgcini umngane wakho Khayo. Hayi ngimgcine khona namuhla. Hawu, mabonga. Cha ngiyakwazi-ke ukuthi umuhle kodwa namhlanje ngathi umuhle ngokwedlulele. Yabona yona nto usuqalile udlala ngayo. Lutho-ke cabanga. Yazi useza lapha ya. Mina bengiyitshela ukuthi sengingoshonile ngisezulwini ngoba ngibona sengizohlangabezana ney'ngelosi. Hawu, ngathola ukudumala-ke uma sengibona ukuthi wena. Hayi bekudlala Hawu, yazi kumele ngabe sengiyashela nje njengamanje. Nami-ke ngokubhayiza kwami ngisaxoxa iy'ndaba. Ngiyakudabukela nkosi yami ngoba wena ngeke ukwazi ukungishela ngoba umngane indoda yami khaya. Cha yazi kukhona-ke yazi esingakuhlanganisa. Mina ngicabanga ukuthi uma ngathiwa siyathandana ngicabanga ukuthi mina ngizomtshela. Angazi noma wena uzomtshela yini. Hayi bo kanti serious yini wena? Kanti-ke mabonga ngiserious njengokufa. Ngakuthanda ngiqala ukukubona. Ngangalithola-ke ithuba lokuthi ngikwazi ukukhuluma nawe. Ngithe sengizwa ngezwa kuthiwa usujola noKhayo. Kwamele ngamukele ukuthi ngeke ngisakuthola ngoba phela uKhayo umngane wami. Ngoba sengize ngabhoboka-ke ngakutshela ngemizwa yami enginayo for wena. Bengicela usalisunguzela bakithi. Kuzoba ukwazi kwami nawe. Angicabanga ukuthi uKhayo uzokwazi. Manje awusho-ke uma ngingavuma uzokwenza kanjani ukuthi engatholi ngale nto? Ngoba sengize ngabhoboka-ke ngakutshela ngemizwa yami enginayo for wena. Bengicela usalisunguzela bakithi. Kuzoba ukwazi kwami nawe. Angicabanga ukuthi uKhayo uzokwazi. Manje awusho-ke uma ngingavuma uzokwenza kanjani ukuthi engatholi ngale nto? Why vele ngale ndlela okhuluma ngayo la nale ngane ikhomba ukuthi ubuvele uyifuna? Hayi lutho-ke mnganami. Mina ngisoze ngafuna umuntu wakho. Uyazi ukuthini? Mina ngimshele just because besivumelene nawe ukuthi angimshele ngoba wena ufuna ukuthola ukuthi uthembakele kanjani kuwena. Uyabo? So manje awungitshene chazela mina. Since usutholile ukuthi lo muntu wakho akathembakele, uzomisa kanjani ngaye? Wena iyodwa into ozokumele uyenze. Yeah. Uzomfonela lo muntu like nizojola. Since vele senivele seniqomene. And then mina ngizobe sengiqhamuka-ke lapho. Bese ngizomala bese simshiya kanjalo. Oh, sawubona. Yebo. Kunini ngikulindile lana awazi ukuthi umuntu wesifazane angalindile. Asinaso isikhathi esiningi. Kushubile. Empeleni ngifuna ukwazi ukuthi ungiqome ngoba nakho ungithanda yini noma bese wenza nje. Hawu yindaba manje wazwakala userious wazehlisa ngisho nezi. Buka phela. Awukhulume fast. Asinaso isikhathi. Kodwa mina ngesingami ngangiqinisile ngayo yonke into engangisho laphaya. Dumiso nginama feelings akho. Ukubani kuthiwa wangishela kuqala engakangishela uKhayo ngangiyoqoma wena. Kodwa uma ukuthi into yami nayo ingaba serious ngingamshiya uKhayo for wena. Mabonga. Bengingaqamba amanga uma ngithi ngiyakuthanda. Kodwa-ke mina bengingeke ngize ngikushele ukube bengingesiye uKhayo. Ubethi angikushele just to prove ukuthi wena uloyal yini kuyena. Yabo? Kodwa kuleli lokuthi ngiyakuthanda. Yes, I do have feelings for you. Ngoba ngikufonela nje wemabonga. Kahle kahle bekuwuyena uKhayo uthi angikufonele ukuze ezokwazi ukuthi ekubhaqe unami sijola mase kuba ukuthi uya break up nawe since provekile ukuthi awukho loyal. Ngiyacabanga ukuthi obenu ubudlelwane kuyoba sekuba ukuthi buyaphela. Obethu obami nawe kuyoba ukuthi sekuyisiqalo sabo sebuyaqhubeka. Hawu kanjani manje? Anganibushile ukuthi lento yethu nami soyifihla. Cha bengishilo phela ngithi bengisho kwangalesa sikhathi. Hawu Khayo, ngiyachaza. Chaza-ke siza ukuthi wena uyayiqomela, awuthembakele. Uzokusitsheleke nokuthi wena unamadoda amangaki? Ngiphoxekile ngawe. Benginethemba lokuthi mina nawe ngeke siphinde futhi sikhulume indaba yomjolo. Okubuhlungu-ke kakhulu ukuthi usuphinde wangijolela nomngane wami imbala. Cha, Ungidumazile ntombi kaMbongo. Lapho bese ngiqala nokuyikhohlisa ngithi mina wena usu-right. Awusho, bangaki nje vele abanye abafana ojola nabo? Yazini, ungabusaphendula nto, asivele sihambe mfethu sishiye lo nondini. Hawu Hayi, kanjani? asivele sihambe. Wena Sala kanje. Siqoma Kodwa qomana. wena nto Kahle.